Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Ubaba uNsibande okubingelelayo, ngithi uJesu Kristu inkosi. Mhlobo kaJesu, ndlalifa yezulu, Ntwana kaNkulunkulu, Ndodana nendodakazi kaNkulunkulu, siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngosuku lwanamhlanje. Phela bonke abamamukelayo kukaJohane chapter 1 verse 12 wabapha amandla ukuba babe ngabantwana bakaNkulunkulu. Uma wamamukela uJesu, ungaphindanga wawa. Mawusuwile vuka uzithathe umamukele uJesu. Uzoba indodana nendodakazi kaNkulunkulu. Lisho njalo izwi lenkosi lithi amadodana namadodakazi kaNkulunkulu. Uma sibheka lapha kwabaseKorinte besibili chapter 6, mawubheka laphaya verse 18, kodwa mhlawumbe-ke masiqale verse 16. Uthi linavumelana kuni ithempeli kaNkulunkulu nezithombe na? Ngokuba thina siyithempeli likaNkulunkulu ophilayo. Njengokuba washo uNkulunkulu ukuthi ngiyakuhlala phakathi kwabo, ngihambe phakathi kwabo, ngiyakuba nguNkulunkulu wabo, bona babe ngabantu bami. Verse 17. Ngakho-ke phumani phakathi kwabo nahlukane nabo, isho inkosi. Ningathinti okungcolileyo, khona ngiyakunamukela. Verse 18. Ngibe nguyihlo kini, nina nibe ngamadodana namadodakazi kimi, isho inkosi uSomandla. So kukhona amadodana namadodakazi kaNkulunkulu. Uma usuphumile phakathi kwabo abangcolile, abangalungile, labo kukhulunywa ngabo kusuka kuverse 14 ya 15 ngoba ngiqale ku16, elithi maningaboshelwa ejokeni linye nabangakholwayo, ngokuba kunakuhlanganyela kuni ukulunga nokungalungi na. Ningaboshelwa ejokeni elilodwa. Kunabudlelwano obuni ukukhanya nobumnyama. Kunakuzwana kuni uKristu noBeliyali, uBeliyali uSathane. Unasabelo sini okholwayo nongakholwayo na? Ngempela unasabelo sini okholwayo nongakholwayo. Uthola abantu esindisiwe umuntu ngoba sekusho ongakholwa wathi nanku umshado, alahle phansi ukusindiswa, ahamba ushada nomuntu ongakholwa. Kunakuhlanganyela kuni ngempela ukukholwa nokungakholwa. Mawusuqala usuney'nkinga manje, usuyakhala, kanti uveze ithuba lokuthi izitha zikaNkulunkulu zimhleke, zimhlaze, wathi ukholo usindisiwe, wayoshada nomuntu ongakholwa. Ngoba nakhe sekuthembisa umshado. Ngoba mhlambe nampo obrother enkonzweni abakushadi, usubonda uyolanda ngaphandle. Ushadelani nomuntu ongakholwa. Uyakhala namhlanje, kubi kunzima. Uyaphuza, gijima ey'ntombini, wenza noma kanjani phambi kwakho. Sekulalise ney'ngane ekamelweni lakhe, nawe ulala nentombi. Akakaze ashintshe ukuthi wayefuna umakoti othembekile. Liyaboza izwi lenkosi. Lithi kunakuhlanganyela kuni ukulunga nokungalungi. Kunabudlelwano obuni ukukhanya nobumnyama. Kunakuzwana kuni uKristu noBeliyali na? Unasabelo sini okholwayo nongakholwayo na? Linakuhlanganyela kuni ithempeli likaNkulunkulu nezithombe na? Lihlanganyela kanjani ithempeli likaNkulunkulu namadlozi? Ayihlangane yazi lento. Bese lithi ngokuba thina siyithempeli likaNkulunkulu ophilayo. Njengokuba washo uNkulunkulu ukuthi ngiyakuhlala phakathi kwabo, ngihambe phakathi kwabo, yakuba uNkulunkulu wabo, bona babe ngabantu bami. Uzoba uNkulunkulu wakho kanjani uhlanganyela nabangakholwa, uhlanganyela nobumnyama, uhlanganyela noBeliyali,
ngempela uzoba uNkulunkulu wakho kanjani? Athi verse 17, ngakho phumani phakathi kwabo nahlukane nabo. Isho iNkosi, ningathinti okungcolileyo, khona ngiyakunamukela. Ngibe nguyihlo kini, nina nibe ngamadodana, amadodakazi kimi, isho iNkosi uSomandla. Ngihanjiswa yini kulelizwe ukuthi nginibize ngamadodana namadodakazi kaNkulunkulu? Kahle kahle ngiyazi ukuthi angikakhuleki, asikakayi izwini lethu losuku. Kusho ukuthi bengidlula nje, bengidlula. Hayi, ngibona ngathi singaguqa sikhuleke bantu bethu, sinxuse uNkulunkulu wethu abe kanye nathi. Babolungileyo, babongcwele, uNkulunkulu onomusa, siphambi kobuso bakho, sibonga ukulondwa nokugcinwa ngesakhe isandla. Sibonga uthando oluqhamuka kuwena, ukuthi namhlanje usasigcinile, usasinika ithuba lokuthi sizihlanze, sizingcwelise. Siyozilandulela sithini phambi kobuso bakho? Ngempela ngempela siyothini? Awu Nkulunkulu wami, ngiyakhuleka. Kunabantu abaningana abaqala umkhosi namhlanje mhla ka-1. Abanye bathatha 21 days, abanye bathatha 40 days. Ngiyakhuleka Nkosi, uthube kanye nabo, phendula imikhuleko yabo. Abanye bathatha 3 days, ngokuhlukana imikhosi yabo. Abanye 14 no 10, Nkosi uyabazi. Engikucelayo ukuthi wenzele igama lakho udumo. Phendula imikhuleko yabo, ngibaletha kuwena bonke. Nkulunkulu wami, yenza umsebenzi ukuba igama lakho likhazinyuliswe, kube ivangeli lakho lihambe, ivangeli lakho lishunyelwe ezizweni. Siyabonga ngawe Nkosi enomusa. Siyabonga Nkulunkulu ngesihawu sakho naso, ukuthi Nkosi sithi sonile awusiphathi njengokwamacala ethu, awenzi kithi njengokona kwethu. Uyasazi ukubunjwa kwethu ukuthi sinjengothuli, sifana nembali yotshani eqhakazayo, makufika umoya iphephetheke, iphephuke, ihambe ingabe isayazi indawo yayo. Siyabonga Nkulunkulu wethu ngothando lwakho. Siyini ukuba usithande kangaka? Siyini ukuba usikhumbule kangaka? Siyini ukuba usinake ngale ndlela? Nkulunkulu wethu, kodwa thina sibuyisela ini? Asikubonge, asikudumisi, asikukhonzi ngendlela ekwenelisayo. Iba nomusa kithi, iba nomusa ngegama likaJesu ophilayo. Khulekela abagulayo, baphilise. Qalekisa imimoya, amadimoni, amadevil oshe phansi. Yelula isandla sakho Nkosi kulona loyo, aphile, asinde. Ngiyacela Nkosi, nolimele emphefumulweni, wena wedwa ungamlapha. Nkosi, wazi bonke, ngokuhlukana kwethu sonke, uyasazi ukuthi sidingani. Ngiyacela ungenelele ngegama elinamandla likaJesu Kristu ophilayo. uJesu Kristu inkosi. Amen. Hayi izindlalifa zezulu, asiqhubeke-ke nenkonzo yethu. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Sifunda-ke kwabaseThesalonika bokuqala chapter 5 verse 16 kuya 22. Thokozani njalo, khulekani ningaphezi. Kukho konke bongane, ngokuba lokhu kuyintando kaNkulunkulu kuKristu Jesu ngani. Ningamcimi umoya, ningakudeleli ukuprofetha. Vivinyani konke, nibambisise okuhle. Dedani kukho konke okubonakala kukubi. Hayi noma yini nje bonakala yimbi, deda mdaka baba, ngiyakucela. Dedani kukho konke okubonakala kukubi. Mangibuka leli verse, vele ngikhumbule ekaJakobe chapter 4 verse 17. Uthi ngakho owaziyo ukwenza okuhle engakwenzi, kuyisono kuye. Uma ukwazi nje ukwenza okuhle kodwa ungakwenzi, kuyisono kuwe. Ukuthi khona izono eziyizono kumuntu nomuntu, kube ngesona isono komunye. Ukwazi nje ukwenza okuhle ungakwenzi, isono. Ukwazi ukuthi ufuna kumbingelela ubani, bese umzindlela ufisa ukumzindlela khona umshalazele, isono leso, kufaka esihogweni. Bazalwane, ake simkhonzeni uNkulunkulu ngale ndlela afisa simkhonze ngayo, hhayi ngale ndlela ethandwa yithina.
wathi uJesu uyindlela neqiniso nokuphila, akakho ozoya kubaba ngaphandle kwakhe. Wathi okholwa njengokusho kombhalo, eswini sakhe kogobhoza imfula yamanzi aphilayo. Uyakholwa njengokusho kombhalo, ayagobhoza namanzi aphilayo, imifula iyagobhoza. Lithi izwi lenkosi wayisho umoya ongcwele, uyagobhoza umoya ongcwele. Bayaphila abahlangabezana nawo, bayaphila abaphuza lawo manzi, noma bahambe belimele, noma ukhuluma kabi, ukhulume ngathi uyadelika eweni, umcabangela omunye umuntu. Asekumahubo 103 verse 2 esikhuluma ngayo. Mbonga uJehova mphefumulo wami, ungakhohlwa imisebenzi yonke yakhe yomusa. Sikhuluma ngemisebenzi yomusa-ke kulezi insuku, iyona nje sigxile kuyo nesikhuluma ngayo. Masiya-ke kwiHubo 37 sigcine ngoverse 12 no13. Kufuna sibheke uverse 14. Uthi uverse 12, omubi uyamsongela olungileyo ngokubi, amgedlela amazinyo. Inkosi yakumhleka ngokuba iyabona ukuthi usuku lwakhe luyeza. Sikhulume kakhulu ngalokho. Uverse 14, ababi bahosha inkemba, bansale umtsalo wabo, kuba bamuyise phansi ohluphekileyo nompofu, babulale abandlela ilungile. Inkemba yabo iza kungena kweyabo inhliziyo, insalo yabo yaphula. Silugcine silikufundile naleli, lichazile kancane. Uverse 16, okuncane anakho olungileyo kungcono kunemfuyo yababi. Ngokuba izingalo zababi ziyakwaphulwa, kepha uJehova uyabaphasa abalungileyo. Ngena ohlangothini lwabalungileyo ukuze uNkulunkulu akuphase, uNkulunkulu akusekele, kodwa izingalo zababi ziyokwaphulwa. Okuncane nakho olungileyo kungcono kunemfuyo yababi eningi. Yeka ukuhalela imfuyo yababi, yeka ukuhalela ingcebo yababi, yeka ukubuka ababi bephumelela bese wena uzibona sengathi khona ungalungile kuwe, ngoba ngeke usalunga ngoba usuke wabizwa ngegama lenkosi uJesu. Ngisho ngawe wahambe uyobhukuda ezonweni, ngeke ubakhave labaya, ngoba abazange baxabane noSathane, abazange bamphoxe uSathane. Wena umphoxile uSathane ngokukhonza uJesu. Manje mawusuthi ubalekela kuye, uyazi uthini uSathane? Hawu, ngabe uwe lo owawungihlupha ngemkhuleko yakho ungishisa, owawushisa unyathela amadimoni engelosi zami, usula? Uzakuthola. Ngeke uphumelele ngenxa yokuthi usuke wabizwa ngegama lenkosi uJesu Kristu, kwathiwa ungumKristu. Wabizwa ngegama likaNkulunkulu Baba, kwathiwa umntwana wakhe. Yazi ukuthi you will never be the devil's friend. Ngeke uphinde ube umngani kaSathane. Ngisho usumsebenzela kangakanani, ngisho usuwenzani, ngeke akwethembe. Kuphela nje uzokuvuza ukuthi nyosha nobabili esihogweni, esekuhleka nisha. Mntaka baba, hayi asinamatheleni kuJesu. Unganaki imfuyo yababi. Okuncane nakho olungileyo kungcono. Lezi zinto ezincane masikwazi ukuphila, sikwazi ukudla, sikwazi ukugqoka, kwanele. Funa sibe nokuningi bese siyamthuka uNkulunkulu. Funa sibe nokuningi, sibe nomnotho bese uNkulunkulu asisamnaki. Simbukele phansi, sicabanga ukuthi kuyazenzekela ithini esinamandla okwenza. No. Okuncane nakho kungcono kunemfuyo yababi eningi. Ngokuba izingalo zababi ziyakwaphulwa, kepha uJehova uyabaphasa abalungileyo. uJehova uyazazi, verse 18, izinsuku zabaqotho, ifa labo liyakuma kuze kube phakade. Abayukujabha esikhathini esibi, bayakusutha ezinsukwini zendlala. Ngokuvuma kwenkosi sizoqhubeka lapho kuverse 18 noverse 19. Ngiyacela siguqe sikhuleke. Baba osezulwini, siyabonga ngale nkonzo, kubusisa ilona loyo lalele. Kwangathi singakufunisisa sisenokukuthola, sikubize useseduze. Ngiyacela ngegama lenkosi uJesu Kristu ophilayo. uJesu Kristu inkosi. Amen. Baba uNsibande ovalelisayo, othi uJesu Kristu inkosi.